Eish, sorry ma. Yathi sengivele wawukhiye ngephutha bengaqondile ukuvusa. Zeni mntanami. Khathini manje? Futhi uyaphi ekuseni kangaka? Oh, isikhathi 7 and ngicabanga ngiya esontweni njengoba ngibona ngigqokile. Uzizwa unjani-ke namhlanje? Hawu ngaze ngajabula mntanami ukuthi uye enkonzweni. Hawu ufike ungibeke mntanami. Ungicelele nomkhuleko. Bazalwane bangikhulekise ingane yami. Hayi khululeka. Vele uwena isizathu ukuthi ngiye esontweni. So nje ngizokubeka khululeka ungasabi. Nami angisathandi ngibona ugula nje mami. Wedali bofika uzombona bona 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 ngizwa bethi wena suyanola jola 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 ngabe wena dali uzongikhona ae ngabe wena dali uzongikhona oh yeah angikhona khali nini benzama angikhona khali akukhona khali nini na nini. Hello mama, uyaphila? Yaxolisa uba late, ngabe mhlawumbe usudiniwe. Ya ngiyaphila. Noma usungihlalisa isikhathi eside nje la. Futhi ayikho enye into ade uyenza ubulekile ubhizi nalabantu bakho. Ya, khona into ade ngiyixoxa nama-out e-serious. But ke sengila. Uright kodwa mama? Ya ngi-right. So ithini into yakho? Ngibizeleni vele la. Okay. Before ngisho lento engizoyisho la, ungishaye nge-hug okokugcina nje. Ngoba ngale nto engizoyisho la izosixabanisa. Hawu, Thabiso, uza kushaya nge-hug yokugcina uqonda ukuthini? Ngabe usuyafa yini? Hayi cha, angifi sithandwa sami. Into ezokwenzeka kuzophela uthando lwethu ngale nto engizokutshela yona la. So bengicela ungishaye nge-hug. Hayi, okay. Ngenzani sithandwa sami? Ngabe usuyangijithela yini? Hayi cha sithandwa sami, angisoze ngakujithela. Ngibuka. Njengoba wazi kunendlela esihambayo nama-out and leyo ndlela iyangiphoqa ukuthi ngihlukane nawe. Hawu, Thabiso, uzohlukana nami ngobani? Amadresi akho iwona asehlukana nami. Hayi cha, le nto ayikho ngama-out ingami. Nami nginqumo kumele ngilithathe empilweni ukuze ngiphumelele. Siyosala kahle sithandwa sami. Cela uhlale wazi ukuthi ngiyakuthanda futhi ngiyohleli ngikuthanda. Thabiso, uqonda ukuthini ngale nto oyishoyo? Uqonda ukuthi ngeke usathandana nami? Thabiso, ngiyakubiza. Ngiyazi ngeke uyiqonde manje sithandwa sami, kodwa uzoyiqonda ukuhamba kwesikhathi. Ngiyakuthanda ibras. Yenzeni? Ma, Ungiphuphesi. Sekuno 2 days wonke ngingamboni. Kwenzakalani ngenzeni? Oh, uPhesi. Oh, uhambe nesikole, uhambe ne-trip yasesikoleni sakhe. Ukuthi angazi ukuthi uzobuya nini. Ngizwa. Yebo. Uhambe ne-trip yesikole. Ekhokhela ubani? Ngoba mina angikaze ngize ngimnike imali uPhesi. Khuluma iqiniso. Iqiniso ngenzeni? Khuluma iqiniso. Usuqamba amanga. Eish. Angazi ma. Kodwa mhlawumpe uyizamile, kodwa yena uhambe nesikole. Angeke yebo, sengicabangisise kahle mina le nto le. Ngeke ngikwazi ukuqhubeka nalo msangano. Angikwazi ukushiya umama isikhathi eside kangaka. So nje ngikhipheni kule nto, I'm out. Ekuseyela le ndoda. Uyafundela ngamthetho ukuthi mashanjani. Awukwazi ushayisa la ngisapholisha maqeda ungimele ngenyawo. Zip ngawe ndoda. Sit down wena. Yebo, ngiphinde kuphinde futhi lokho. Ngeke ngikwazi ukuqhubeka nale nto mina. Akukwazi ukuthi ngashiya umama yedwa. Imagine nje sengiyophila kwenye i-country yena engekho. Ngeke ngikwazi ukuyenza leyo nto mina. Uma nje ungiphazamisa ngisayikhuphula. Kodwa ngizoku-attend. Lalela la. Uyabona thina samajita sama out. Umjita nomjita uphantela ikubo. Hawuzokwazi ukuphantela ikini usabhizi ucabangana nonyoko. Yebo, iyodwa into engizoyicela kuwena. Ngiyazi ukuthi umdala kunami futhi ungaphezulu kunami. Kodwa bengicela ungaphinde ubize umama ngonyoko. Lalela la, isiZulu lesengishoyo. Uma wakho unyoko. Noma kuthiwa bekuyinhlamba bengizoyisho. Uma wakho unyoko. Lalela la wena mfana. Ukuze uphumelele kumele ukhohlwe indaba ukucabangana nonyoko. Ayo right. Ngoba usakhombisa ubugora bakho la kumina. Ngicela ungikhipha mina kule nto yakho. So namhlanje funa uzoza ngisekho ngaphansi kwesandla samasosha akho. Sike. Lalela la. Angizozwa ngami. Namhlanje kusasa noma nini. Wena uzozwa ngami. Ngithi mina wena namhlanje mina wena nama out siyothwala. Sezwana. Ngiyakucela mntanami. Ngitholele ubhuti wakho. Buya naye uPhesi mntanami. Ngiyamdinga. Anazi noma iy'nsuku zami sey'baliwe. Njengoba nibalekelana nami. Kodwa mntanami. Ngoba uyinkonzo namhlanje. Ngiyacela. Celela umkhuleko. Mhlambe ngawe mntanami. Ngizophiliswa. Ngizosinda. Hambe kahle mntanami. Hambe kahle. Ungibeke. Nkosi yami. Ungibeke. Ngangena le nto yakho ngoba ngangithanda. Nanokuthi ngangifuna ungifundisa ukulwa. Kodwa nokwenzaka konke lokho. Phela nje ungifundisa ukukhohlakala. Njengamanje ngiyasho, ngikhiphe kule nto yakho angisathandi. Oh ngiyabona ukuthi angikakaqini. Phela nje ngisakuthintile. Ingakho kuzomele ngiqinise. Lalela la wena. Usunama option awu-2 ukuthi uyaqhubeka nalento noma uyakini usuyongcwaba unyoko. Ungakwenza konke. Kodwa ngicela ukuthi ungamfaki uma kule nto le. Ngicela ungamfaki enkingeni zami. Akahlangene nayo yonke le nto le. Oh, Phesi. Phesi my boy. Kulungile, ungahamba. Kodwa uma uhamba ngifuna wazi ukuthi kapopesa kudansa. Ngizofika nami ngizokuculisa ingoma emnandi. Amagugu alelizwe ayosale emathuneni. Emva kwengoma emnandi, mase ngidla nokudla okumnandi okunamasaladi. Uke wenze something ma. Ngizokubopha. Uzohamba ngiyotshela amaphoyisa yonke into esekwayenza before. And uma ungangikholwa kulokho, yenza something uzobona. Siyosala kahle. Oh Phesi. Phesi my boy. Ngiyajabula ukuthi uyafuna ukungizama. Oh wow, what a good challenge. Nkosi yami ngishiyeleni Nkosi. Abantwana bami bazoba yini? Mangithathe emhlabeni. Zame, zame ukufuna. Emthethweni nina bafana nizwa eh? Kunini nginibizile la, nina nizofika ngeseni isikhathi. Sengize ngibhekane nezinkinga anikho nina. Eh? Eh? Tenenzisa yonke lento lenenza ila macici nalemgexe niyifake no Tom and Jerry. Kwenzakalani ngani nina bafana? Awuncese Diego. Nabengayitsheli ukuthi umthetho iqina noma sisihamba. Beyitshela ukuthi kumele siswenke nje kuphela. Ayidlishele nangu mina Diego. Ukuthi bengisawucheck imama, manje bekumele ngiqonde. Oh. Wena into oyiphasisayo umswenko. Awungitshele likuphi ivesti lakho? Njengoba ngisho nje Diego, nabengayitsheli ukuthi saboshela kula mavesti. Beyitshela ukuthi kumele siswenke nje. Kodwa next time khululeka ngizoliqofa. Hayi alright. Lalelani-ke majita. Sinenkinga entsha. UPhesi. UPhesi my boy. Usemane wayiphendula isitha sami. Ngiyazi ukuthi ngani. Ngokuthi aphikisane nemiyalelo yami, afuna ukuthi mina ngiyenze yakhe. Lokho ngeke kuze kwenzeke. Udakiwe loyo. Ngiyazi akubone lokho. Thina singezwa ngawe mphathi. Funa simenze njani? Hayi bo madoda. Yini lento enishoyo manje najikela uPhesi? Wena futhi yini lento oyibuza ukuthi simenze njani? Umthetho uhamba kanjalo. Uma nami ngijikela umphathi, kumele nenze something ngami. So, cela ungibuza amasini. Ekuseyelani? Bazongibangela umsindo. Lalelani, iplanethi isaqhubeka siyothwala namhlanje. Mase sisuka lapho sishintsha umoya siya kwenye ikhanda. Into ezokwenzeka-ke ukuthi nina nizohamba phambili. Ngizonifica khona. Safuna ukuqhuqha lo mfana lo Phesi. Ya, makube njalo. Makufofayo. Wena, Sam. Ye. Ngathi kuzomele ngimlalele uDiego. Angafuni ukufaka umama enkingeni. And futhi uyagula. Angakalindeli ukulahlekelwa uyena. Ngiyamdinga. Kuzomele ngiyenze le nto le. Once futhi ukuze ngiphume enkingeni. Uma ngingayenza, ngeke ngiphinde ngiyenze futhi. Finally, ekugcineni ngize ngifike kubo kaPhesi. Oh Phesi, Phesi my boy. Bengazimiselanga ngayo yonke lento engizoyenza njengamanje. Kodwa uwe Phesi, uwe ongiphushile ukuthi ngigcine sengenza lento. Okumnandi kakhulu. Ngisho nesicabha sivale. Ngijwayele ukuzwa kuthiwa izono zabazali ziwele ey'nganeni, kodwa namhlanje itshe liganga omunye umhlathi. Ezey'ngane yizona ezizowela ebazalini. Abasho. Udadewabo kaPheki. Wathi ngiqale ngimncome. Waze wamuhle ntokazi. Bhuti, funani ekhaya lami futhi uzivulelani isicabha ekhaya lami? Ngingakusiza ngani futhi? Emampeleni la bengizobheka ubhuti wakho kodwa ngimtholi yena. Ngibe sengithola wena. Sengizosale sengikhuluma nawe. Kambe bathi uba igama lakho? Angihambe ngitshela noma uba igama lami. And futhi ngicela usuke ekhaya lami. Akekho uPhesi. Asekho lo mjita. Fuck! Showcase uyengimala ikhona. Oh man, ngilate. Kumele ngiphuthume ngomnqande engenze izinto e-wrong. Ya, engithi la wena ongena khona-ke uma engekho phela. Sobe sengikhuluma nawe. Uyazi angikwazi kodwa ngazi sengizoqala nokuthanda wena. Ungazongidakela wena. Ngisacela uhambe la, ngaze ngibize umphakathi. Hayi, khululeka. Angisiboni isidingo sokuthi ubize umphakathi. Uyabona wena nami singathandana kamnandi. Kamnandi kanjani? Ngaphandle kodlame. Yazi mama, ngabe siyaqhubeka siyakhuluma okanye ngithathe inamba yakho. Manje inkinga ile call le ngiphazamisayo. Siyosala kahle. Ekse, yila nini? Angizwani mina umuntu othithizayo. Nomuntu ozobelana ngibhayizele njengoba into ecacile. Asike sithathe isitori eside senze sibe sifishane. Ngiyathemba nonke lapho niyabona ukuthi akulona isiko leli kodwa isithunzi. Ekuya yenye yama-series ethu amasha ongeke uze ukwazi ukuthi uma ufuna uqhubeke uyibuke uyithole la ekhaya elikhulu. Okuyodinga ukuthi uma uyifuna uqhubeka nama-episode akhona. Usesho ukuthi esigodlweni films ikhaya elincane. Uma kuthi kuyenzeka ukuthi awusitholi kanjani ngizokushiyela ilink kwama-comment. And okunye-ke isibuyile isiko season 4 episode 1 iyaphuma namhlanje ngo-6 so ngiyacela-ke ukuthi nihambe niyobukela ni-like and comment and subscribe. Danko.